Ngiyabulisa bafowethu emakhaya okhulumayo uSanele Isibongo Husband. Ngiphuma ngaphansi kweMpungo Media webhayisayishisa ngesound sishutha. Siyacela ukuthi noma ngabe umcimbi onawo ofisa sishuthele wona noma ofisa sikunandisele kubona, sinabo DJ, sinabo keyboard player, sinama camera. Siyacela usibize konke siyakwazi ukwenza, siyashutha, sidlala isound, siyadija ngaso isikhathi. Ayine party, umshado, umkhetho, nanoma yiluphi uhlobo lomcimbi. Ubize Impungo Media mayikhona umcimbi wakho uzoba impumelelo. Buka nje umsebenzi sesiwenzile, nawo album omuhle kangaka esiwenzile. Ubona ukuthi cha useqophelweni eliphezulu esikhulumayo, hayi ngoba sikhuluma nje sifisa ukuyini ngoba ngomsebenzi wethu, but siphethe uhlobo oluphezulu lama album amahle ngalendlela eyisimanga. Sifisa ukuthi ke nawe sikwenzele umcimbi wakho ube impumelelo ngelinye ilanga. Umsebenzi lo ohambayo yakubanikazi bawo abathokozile futhi ngawe. Siyacela ukuthi nangaso sonke isikhathi nanoma ngasikhathi sini usifonele kulezi number eyivela lapha escreenini, ubhuke, ufake i-deposit, sijabule. Yabonga.